Ngangishilo ukuthi ngizokhuluma ngesihlahla somdlebe ukuthi sikhandeka kanjani. Ngicela la ukuthwasisa ogobela, laba abathwasisa laba bantu abahlale bethi ngathwasa, ngathwasa, ngathwasa. Ngizothwasisa ogobela babo-ke manje. Angisuyeke ukhokhovula mina futhi angisiyona inkunzimalanga. Ngike ngizwe nje abantu bethi bayizinkunzimalanga bethi bona banjani banjani banjani. Beside isihlahla somdlebe, ziningi iy'hlahla othi uma ufuna ukuxebula ixolo lakhona kufuneke usithenge noma uphathe into ewukudla. Isihlahla somdlebe sinama-season, asihlezi siyimpi ngaso sonke isikhathi, sona siyimpi ngoba uhlale ubona nje abantu uma bengenwa imikhuhlane yila okuney'nxabu khona, ukuthi abantu bavele bekhulume nje ngezinto abangazazi ngoba bezwa abanye bekhuluma. Mina uma uvamisile ukunaka lesiya sihlahla lapho esimile khona ayivamisile ukumila zibe ningi, azibi nje ningi futhi asikho isithombo sakhona. Uma ukuthi uyabheka uma ngabe niyibuka la ey'thombeni, ngisho kungaya asimili-ke nomaphi, simile ehlathini ngampela. Yabona-ke le nto yomdlebe ngizokusho nje kucace, it's a natural tree like any other tree, kodwa khona enye indlela esikhandeka ngayo. Let me start. Baye bethi abantu umhlapho wehasha awutholakali. Cha, lutho ngakhula nje mina ukhona ekhaya umkhulu enawo. Uma igingqika-ke ingena emfuleni. Kunalento ekuthiwa inkanyamba iyi-natural, kodwa umhlapho wehhashi uyakwazi ukuthi uma ukuthi ukunake inkanyamba inomhlwenga, just ask yourself why ihhashi linomhlwenga. Nayo uma uyibuka uqobo uyayibona ukuthi inokumisa okwehhashi. Le nto uma igingqika-ke umhlapho wehhashi ugingqika ugingqika ungena emanzini, muse uyashintsha emanzini uphenduke ube ile nyoka ekuthiwa inkanyamba encane. Shuthi nayo ijoyina lezi ezinye iy'nkanyamba. Ukuthi-ke eyelo noma ebomvu-ke hhayi no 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 no, azi-ke nami. Yabona-ke inkanyamba uma indiza phezulu, ngoba kuba ney'phepho, uma ibheka phansi kusuka iy'phepho lapha, uma ibheka phansi kusuka iy'phepho. Kuyenzeka-ke ibe nale nto ekuthiwa umphalazo, uma ibheka phansi mese ithi umphalazo. Yabo la uqathakele khona, ngizokutshela indaba ongayazi, uzoyizwa namuhla futhi ngeke uyizwe indaba. Akekho-ke umuntu inyanga-ke enomphalazo wenkanyamba ngaphandle uma ikugoqa, ayikho futhi eke ikhulume ngomphalazo wenkanyamba. Iyaphalaza la ephalaze khona lento ingena like umcibisholo ifike ingene phansi phakathi kwey'hlahla ey'ningi mase kumila isihlahla kusuke kumile lesi sihlahla esimila umphalazo wenkanyamba, isihlahla somdlebe.